Singomafavuke njengedangabani. Sifisa ukuthatha leli thuba. Sibongele lapha iqembu leMamelodi Sundowns ngokwenza kahle lapha emidlalweni yeCAF Champions League. Siphinde futhi silifisele impumelelo. Sifisa ukuthi libuye naso lesi star. Libuye nestar sesibili. Silifisela ke siwomafavuke njengedangabani. Silifisela ngenhliziyo emhlophe ehlanzekile. Simele ke nabalandeli beqembu elikhulu. Iqembu elinabalandeli abaningi. Iqembu elinabalandeli akwaziwa ukuthi banomsindo, kodwa umsindo lo wokudlala iqembu leKaizer Chiefs. Sithi ke asixabene thina neqembu leMamelodi Sundowns. Silikhonze kakhulu iSundowns isabalandeli beChiefs. Ngani ngoba abalandeli beSundowns baye-understand igame too much. Sithi noma sibadlalisa ngendlela esidlala ngayo ba-understand ukuthi siyadlala ifootball le ayikho into epersonal ebholeni. Iyeke ke laba esithi siyabadlalisa vele bathathe personal. Uthi uyaposta lapha ngabo lapha ko Facebook udlala. Balithathe very personal ibhola. Umuntu aza kuthuke ngenhlambe enkulu ekuthukela ibhola. Bese ubona lo muntu ukuthi hayi ingqondo ayikho la. Ngivama ukungabaphenduli ke mina ku social media. Ngiyathanda mina ukudlala, ngiyathanda ukudlala iSundowns. Ngizenzela icontent nje ngiyidelele iSundowns, ngibuye ngidelele nePirates. Kodwa manje ngiya-understand ukuthi uma ngidlalisa laba beSundowns angiyitholi inhlamba. Kuyahlekwa nje kube mnandi ngoba ba-understanda igame yabona. Laba abanye inkosi yami angisathanda nokubadlalisa ngoba eba personal ungazufunga ukuthi iPirates le yabondla, iyabaphakela iPirates kanti ibhola abafethu siyalisupport nje, kodwa kumele sibe personal, asiphakelwe abafethu ibhola. Ibhola nje into nje ukuthi silandele ama team wethu, sisichithela isizungu ngalo yabona. That is why ke ngenhliziyo nje ehlanzekileyo sibongela iSundowns, sifisela futhi impumelelo ukuba mayibuye naso lesi star sizohlala kulamagceke asepitoli la emagcekeni asezweni lakithi iSouth Africa. Isimele njengoba ilapha iSundowns siyazi ke ukuthi uma iwina lesa star ayiwineli ukuthi izodelela thina ngaso, kodwa izowina isestar kube mnandi, ijabule siyibongele futhi. Ingakho ke sifisa ukuthi ibuye naso lesi star iMamelodi Sundowns. Sifuna nazi ke Sundowns ukuthi thina njengabalandeli beKaizer Chiefs asinizondi nakancane, siyanithanda bafethu ngoba ibhola siyala-understanda. Asifani nabantu abangali-understand ibhola, abantu abasebenzisa inhlamba makukhulunywa ngebhola, abantu abapersonali makukhulunywa ngebhola. Siyanithanda bafethu, siyaneseka kuze kuyofika ifinali. Siyathemba futhi ukuthi nizoyiwina le finali, nibuye naso istar sizohlala emagcekeni asepitoli. Sithi kunina nonke inkosi ithela umusa.